Bantu bami, ngithemba nilele kahle futhi niyaphila. Ngiphinde futhi ngibuyile ngikhona njengomthandazi wenu uDlamini umprofeti. Angawukwazi ukuthi endlini ulala khona wenza ucansi khona ukhumule ube naked khona bese uyaphahla wena. Akuhambi kanjalo. Mhlawumbe kwakwenza kwakukhanyile but yazi ukuthi akukho right. La kufuna ulikhanyise khona khandlela elimhlophe, ukhanyise impepho, ubusiness nefu ucela abantu abadala. Ngaba selondweni endlini kagogo, ngaba garage la khona imoto. Why ngisho so? Kwenza ucansi, not ukuthi idlozi ucansi alilifuni, mara ukuthi sekubona akuhlonipheki because lokho ngathi kuyinto engathi ingaba yisecret engenziwa emfihlakalweni, uyabona. So make sure ukuthi uma uzophahla that's why system uyaphahla esigangeni noma egarage no endlini kagogo kulala inyama khona yenkomo noma eyembuzi noma utshwala noma kubanjelwa khona imihlangano ubukela khona akuvamisile endlini kagogo abantu balwe khona bashaya endlini kagogo but ekamereni kuyenzeka nilo nishane nethukane nemuntu wakho. So make sure ukuthi indlela ophahla indawo ophahla kuzo indawo ehloniphekile, indawo efihlekile embukelo khona ekhaya, you understand. So ngifuna ukubeka isithombe ukuthi why izinto manithina zenze zingenzeka is because lapho nizenzela khona nizenzela endaweni esuke ingcolile. Kuyenzeka mhlambe ona space mara ekamereni lakho uyayiphahlele khona wenze konke kulungile if into zakho zikhambela kahle but yazi ukuthi kunekungcola okukhona okahle kugcine idlozi lakho uleleka ligcine ngakhona ukuvula because malifika ebusuku lethelelo elilethayo manje libheka lendlu lithi lendlu lena masindlu ehle kwenza ukuthi yibo idlozi liyakuvakashela empedeni ulele nomuntu wakho leno babili lapho lenza khona mhlambe ujebisana khona kwena kuyenza likuvakashela but yazi kahle ukuthi nasakwenza izinto ezimcuka ezisindayo misho ukuthi iya ekhaya uzala khona noma elingagogo noma esigangeni noma egarage imbukelo ekhaya. Yiko engifuna ukuveza lokho. Ngijabula kakhulu, ngiyabonga kakhulu kini nonke. Ngibanenge kakhulu ngishilo bolindiwe bonkosinathi boSharon nonke nanonke nina abanye ngizonazi nonke one by one because singabantu bami. Mina ngumprofeti wenu, ngumthandazi wenu, ngikhandlela lenu, ngikhanyisa ini izibane zenu. Nganikhanyisa ngale likhandlela babukele abakhona emakhaya. Ngiyabonga ukuthi ningilandela phakathi TikTok, ningihloniphe, Instagram futhi khona ngikhona but TikTok esiqhubeke kakhulu Dokotela Dlamini. La ama TikTok noyekele ngiyasawanaki because ngiba ngishilo ukuthi abantu bangimonezela kuwo. So ngiyanithanda kakhulu. uNkulunkulu anibusise abe kunye nani. Ngicela ngithandazise nami ngizonikhulekisa. Ngiphuphile but ngiphuphile into nje singacacile kahle anginendawo futhi nakulo. So ungakhali iphuphile nje iphupho kungacacileke. Ngihlale kuhle onke emalanga. Amaphupho khona ukukhuluma khona ngakhuluma. Khona ukuthi nje khulumisa ukuthi nje umuntu nje uyaphila, umzimba wakho uya sisaba nomulele. Inkosi kubusise. Goodbye. Manje ngiyakhulekela futhi asichwele impilo ephambili asambe mbukelo khona ekhaya ephambili empilo.